lokho kubonakalisa ubukhulu bobuNkulunkulu bakho obungelinganiswe nobunefaniswe nalutho, ngokuba nalizwe uqobo lwabo liyehluleka ukukulinganisa uNkulunkulu nawe, kodwa nitho namandla okuphakama ngaphezu kwabo, ukukushilo wathi usezawunyakazisa nalizulu kanye nomhlaba, kodwa wena ume wawusuthi kubanjalo abangabakho uNkulunkulu wethu. Siyabonga ukhonza uNkulunkulu onjengawe, uye lo esize kuye lesikholwayo, ubuye lo Nkulunkulu esibethemba, ilenza sikwethembe ukuthi noma besingathola umbiko thizulu unyakazile, thina siyoma siphile sazi ukuthi wena ushilo amandla ezwi lakho athi uyawenza njalo. Siyakuthembela uJehova wenzile, kodwa thina uyakusekela ngokuba usethembisile ukuthi lo mbuso asekwenzise wona umile uqinile usiphile phakade. Makube kuwe uNkulunkulu odala izulu nomhlaba, uNkulunkulu osazokwenza izulu elisha nomhlaba omusha. You are higher than the heights, of God. You are deeper than the depths, of Father. You are more glorious than glory. You are holier than holiness. You are wider than the wind itself. You are more powerful than power. Who can compare to you? Ubani afanisha nawe? Ingakho sisho uNkulunkulu sivumelana nomendlu ukuthi emhlabeni nasemazulwini ngempela akekho onjengawe. Ngakho sikuthele egameni lakho ukuze wena uNkulunkulu uthole isiqinisekiso sokuthi ukuhlangana kwethu kumayelana nawe. Makube kudumo lonke ngoKristu Jesu inkosi. Amen. Haleluya. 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 Yabingelela inkonzweni yabesifazane egameni likaJesu. Haleluya. Ukubingelela kwabo lokho bazalwane. Amen. Haleluya. Ukhona umhlabelelo osetshele wena number 6 othi masibonise imbongo namhlanje simdumise. Haleluya. Lo haleluya nje wenza leyo nto bazalwane. Angiphiwanga ukucula bazalwane, bazula abaphiwe kahle bafike bahlabelele ngama-mic baqede bawatshela ukuthi angicikile kuwe, bawaceleni bahlabelele ngamaphimbo abo. Haleluya. uNkulunkulu-ke angasiphiso bonke bazalwane. Haleluya. Manje nje uhaleluya ngiwushoyo ushondana basihloko isibhongo namhlanje nasingabesifazane sibuthele kumendlu simdumise uJesu inkosi. Haleluya. Ngalo uthando lwakho olungaka asithanda ngalo. Amen. Thike lo mhlabelele haleluya zingelosi le zisho haleluya. Haleluya. Abesethi-ke vuma hey. Amen. So manje ngiyacela ngizimise wona bazalwane yiwo lo mhlabelela kodwa sizothi nje thina haleluya. Mina ngizosho haleluya ngokumemeze sengixolise bazalwane ukwazi ukucula. Amen. Funa nise ngibhimbisa abaculayo ngabe-keyboard kube ngathi ngibona kanti mina. Haleluya. Singayenza bazalwane inhloko enkulu kuNkulunkulu wasezulwini singomama. Mhlawumbe ziningi izinto emhlabeni ezisithulisayo. Kukhona izinto othi ufuna ukumemeza ngalo ngokufisa kwenhliziyo yakho, izinto zingakuvumela ukuthi ukhuphuke ngaphezu kwazo. Alibonge igama likaJesu. Noma wenza isango, wenza umsindo, kodwa umsindo ufika ushaya kusilini wento obhekene nayo. Angazi noma kwenzekani ngiphendayo. Haleluya. La ufuna ukushintsha uyisho yona, kodwa kube ukuthi in the spirit apostle igcine kwi-level yezinto ezilimitayo, ngoba kusuke kunento ethi ungawusho lo haleluya wakugcinela ungedlulila. Alibonge igama likaJesu. Kodwa nje ngiyathanda namhlanje kusemoyeni wami ukuthi ake sikusho bazalwane haleluya odumayo senze inhloko kuNkulunkulu. Amen. Haleluya. Uzokisosiling bezinto eyimile phezu kwamakhanda ethu. Haleluya. Uzodiniza iy'ngange ebezithi sizobringa la. Uhaleluya othi
Sikhamukela bazalwane ukuthi iBhayibheli Israel emphambi kweJeriko uNkulunkulu akabaphezanga sikhali. Amen. So kwizinto ngaseJeriko noma zasiqinile kangakanani umuntu engacabanga ukufika abadinga ukubulldozer nalokho ababengakucabanga khona. Kodwa uNkulunkulu wabanikeza isikhali sodwa esithi nje khamukani. Amen. So ngicela senze leyo nto bazalwane. Ngingakaqhubekile nokuningi. Ngicela sikhamuke phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyazi yena. Hallelujah. Uma ngithi mina hallelujah nani bazalwane nithi hallelujah. Hallelujah. Yini ngakuthola bazalwane ngashintshwa empilweni. Nisithuthulane nje lo hallelujah nakuthule ngawo nanikuthule ngawo. Ngiyafisa kanani uNkulunkulu angicala phansi. Hallelujah. Hallelujah. Sesibeke bazalwane. Sisho nje ngathanda usho kakhulu. Usho phambi kwakho umisinkinga zakho. Usho phambi kwakho umisizimo zakho. Usho phambi kwakho umisinto ocabanga ukuthi mhlawumbe kufanele kuyoyifasta ku 14 days. Ngiyavuma bazalwane kuyo seyakhuluma. Amen. Usho phambi kwezinto ocabanga ukuthi kufanele uyozila ukudla ku 14 days and 40 nights ukuze lesimo shintshe. Kodwa nje akawenze labo njengoba ngithethe ngey'ngane zaseJeriko ezaziphambi kwa-Israyeli babeyodiliza iminyaka loluyangane kufoluwe. Kodwa ukukhamuluka kwabo leso sikhathi sabo noNkulunkulu zakhala phansi. Manje awusho nje umuntu owisa
ministry, apostoli bavumeli, othisha bezwi
haleluya, abaprofethi, abelusi, amen. Ngiyakholwa bazalwane bakhona, amen. Uzothi awubambelela abekho obaba bengekho, sekungayi bathi othukele ukuthi le nhlanganiso yabesifazane ayikho le 540 ayibonelayo. Bakhona bazalwane, amen. Ababekhona abantu kaJesu kuba sabinini abantu bakaNkulunkulu abazosiza nomhlaba. Izwi lethembele abantu besifazane, izwi lethembele abafowethu into engenziwa, haleluya. Uthandezo ababekhona bazalwane 540, ababekhona nabavangeli ababekhona, ngiyakholwa ukuthi bakhona. Uma bengekho kodwa uNkulunkulu akayivusele ukuyayithumela bona abese yabanikeza izinto, amen. So ngiyacela ukubarecognize abazalwane lapha kwabo ukujulile kakhulu egameni likaJesu yabona gogo mama osisophu nomakoti abadala abancane ibandla nje lonke likaKristu, amen. Yonke into nje enokufazana ngiyayibingelela egameni likaJesu, haleluya. Igama lami ke nguFaith wakaMadisela Sibonga, amen. KwaMadisela bazalisekhaya nje kuthiwa uyashintsha masibanda lokane kwabana, haleluya. Namsekhaya uzuka angisume simadisela intombazane yakaMadisela, amen. KwaMadisela sekhaya langaza lokhona angeke langadawo kwasemhlabeni. Ola khona ngikanye bazalwane kakhulu, ngikanye indoda enhle kakhulu, Mrs. Christ, haleluya. Mrs. Christ ngendele kwaKristu, haleluya, haleluya. Ngoba sengishilo ukuthi uNkulunkulu akusuzwile indoda eyiganile yamakhena kuzomuhla enkulunkulu lapha phakathi kwempofu, amen. Ngoba yini bangathanda emhlabeni wabangilezi empilezi mention everything is made of gold. Italanta zakhona iphezulu yakwami igolide, amen. Ihlalo zakhona igolide, yabo nje ikitchen unit yakhona it's gold, isitting room yakhona igolide, yabona lokhu nje dining yakhona igolide, masahlalo yabona nje into zakhona zijiyana, haleluya. Ngiyadela hle bazalwane ngiyabonga uNkulunkulu owamtholela indoda enhle kangaka uKristu Jesu, amen. Into engakuthelisa ngathi ufakaze nabenkulunkulu ukuthi ngiphethe kahle umyeni wami, ngiyamthanda nayo yonke into ekhona. Wangicela bathi uyithanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangakho konke, sathi ngiyamthanda ngakho kwami, haleluya, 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 haleluya. Phethe kahle bazalwane, ngiyamlalela, ngiyathanda futhi ukugana nje ngithandile. Ngakuthanda ngaze ngabanende engathandwa abantu ukuthi ngathanda indoda yasemhlabeni ngakwazi ukumshela nayo, amen. Isibongo sami yasibazalwane ningangidabukeli, angisho ukuthi akudabukani kubizo lami, haleluya. Kodwa nje ngamthanda kakhulu, naye wayesengithanda kakhulu. Ekuthanda kwethu, ekuthanda naneni kwethu, asabe kubona umuntu ongeza kohlala eduze kwethu, haleluya. Angishele naye, amen. Namaqalaza angikuboni bese ngibheka ngakuye kuphela, amehlo ami ke akuye bazalwane. Ngiyakholwa kakhulu ilokho kubalulekile bazalwane, ngiyakholwa ngayo yonke inhliziyo yami, amen. Ngiziwe ngithunyiwe mhlawumbe lonke engakusho nje, ngiyamemeza sizwe entabeni emagomeni emathafeni, amen. Ngimemezela ukuthi ukhona uNkulunkulu, ukhona futhi uKristu Jesu. Uma ekhona uNkulunkulu baningi abathi ukhona, kodwa bese ngimemezela futhi ukuthi iyodwa indlela okuyiwa kuye ngayo uJesu nje yedwa. Ngoba ngiyabala ukuthi ukhona uNkulunkulu omunye nje ukhona, bese nje ngiyamthanda uNkulunkulu, kodwa mawusuthi Jesu abese umuntu ehlehle lezo bazalwane athi nami ngimkhonza ngendlela yami, ngimemezela indlela yodwa ogama layo uKristu Jesu, amen. Uyezwakala bazalwane ukuthi sekushunyayelwe kakhulu, mhlawumbe njengoba nje sithandaza nje bese nathi nahlala phansi emsini sekuphelele, amen, haleluya. Ngoba nasebenzile konke, amen. Uyezwakala bazalwane kushunyayeliwe, uyezwakala ukuthi
laziwe uyezwakala ukuthi futhi uNkulunkulu sekunika ukumilela. Amen. So be aware of that. Mhlawumbe ezinye izinto angisezophinda kuzo kakhulu. Amen. Ukuze ngelingadli isikhathi ngidube ngokukhuluma kade kanti ngiyasibona futhi sesihambile. Amen. Kodwa ingakho mhlawumbe ukuthi siyabona usengiqale ngayo inkonzo sengagcina ngokukhuluma ukuze MC mawususibona isikhathi sokuthi sefanele kuyavala ngoba sekuzolimana isession elandelayo ebese uyayisayinela. Amen. Hallelujah. Ngakho iBhayibheli bazalwane ikiyami leyo ikho ukukhuluma ngaqedi ngoba iyona elikamba phakathi kwami kuyagobhoza imfula yamanzi phakathi kwami. Manje uma ungaphika lapho ahlala la ubone kusa unganaka ukuthi sekuyazi. Amen. Manje kubalulekile ukuthi ivale iphophi onekhotho ayivale bazalwane andibonge igama likaJesu. Asibonge uNkulunkulu bazalwane enhlanganiso mhlawumbe ngicela nje ukwedlula kulento engiyishoyo ethi nambazalwane benza ngiqualify ukukhuluma phakathi kwenu the messages. Amen. Ngoba nami ngumesisi Samuel. Hallelujah. Amen. Ngiyazi ukuthi kwabanye bethu abakhuluma lona ngomshado kamashadi ayikho phakathi ukhulume ngaphandle. Amen. Ngizwile umama uMandlovu ngisho kahle bazalwane ukuthi-ke indoda yakhe iyahlupha. Amen. Nami ngingasho bazalwane uma ngisho ukuthi edelele iyahlupha bazalwane ngoba uzwi lakhe. Angithi usuyizwa indoda yakho indoda yakho uzwi lakho manje ukuthi ngiyayithanda ngiyayilalela angiyilaleli ngokuyalaleleka angiyilaleli ngokunyama yami ivuma ukuyilalela ngoba ithando kwayo ayithandi lokho kwesinye isikhathi. Hallelujah. Kodwa uyalalela uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Manje bona ngani indoda stereotype kabi ozula yayijiki umlomo nje okhulumile ke angeke monga hamba usoyibonelana. Hallelujah. Futhi yayona ayifani ke nawe baMandlovu ngoba wena mawusutheza inkulu usukhamanzi yakho usulimele leya ithi umshiyela uzokufika la mawufuna siqhubeke uzobuye wena uqhubeke nami la. Hallelujah. Ingamani ihlale yona ingakukhulumisi bazalwane. Hallelujah. Ubifuna intando yayo uthi bese usuthandaza uJesu athi mayenze intando yakhe emhlabeni njengasezulwini. Igalelo lohlobo njalo kwelento sengiyabasiza njalo abanganileyo ukuthi nje ilalele ingcono leyo kunaleya mawukwazi ukulalela leyo kusho iBhayibheli mawukwazi ukuthobela lento ukwazi ukuthobela noKristu mawukwazi ukulalela lento ukulalela senzomoya ongcwele ngoba nje umuntu bazalwanisa one man okhuluma ihlezi phambili lenyama yomuntu. Manje mayithi uNkulunkulu uyalalela ingakho ukufunda ivesi iBhayibheli ukuthi Deuteronomy 28 uNkulunkulu ekhuluma ngey'busiso zokulalela athi ukulalela nokulalela izwi lokwenza engiyifunda leyakuthi yayenze kini futhi uma usafuna ukuthi ngizokulalela nginike ngenze nibe ikhanda lakumsika inkoma lami nakuchichile kodwa inkinga uNkulunkulu wayazi bazalwane ukuthi uyabizwa ukulalela. Amen. Wayazi futhi ukuthi kunzima futhi kuyenza intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba umoya ongcwele bazalwane uhleze ngesukhulu into ethandwa umuntu. Lithi iBhayibheli umoya womuntu akakwenza akakwazi kaNkulunkulu umoya womuntu wazi kumuntu. Ingakho ke bathi kaJesu emhlabeni sisesagcina ngenxa ukuthi kunzima ukugana lendoda okhumalayo umoya ongcwele bahlanganise. Amen. Sisesagcina ngamusibiya sesizi khandela ivangeli elikwazi uku-accommodate inyama yethu. Ngiyezwa bazalwane bekunzima ukuhlala kulokho kwabo bekunzima ukuhlala kuyakushada ubunzima bokushada basenze sadivorce umoya ongcwele sasesehla sayogana enye indoda. Amen. Nale ndoda yayibiza ngomoya ongcwele ngayigama layo sasesihamba nayo emabandleni isikhonza kade basikholwa nje sigane yona ubona ngokuhamba lapho evangeli ukuthi njenga bafowethu. Amen. Ngishubile xolele ngishubile ivangeli elidala ngoba langanela mina thulu njoba langanela abapostoli inganele na. Amen. Ngoba ngifuna uNkulunkulu wami ngesizathu sokuthi ngibulala kulezithuku sengathi isikhonza uNkulunkulu wafa njengenkosi yaseGibhithe okuthiwa yayingamazi uJoseph. Amen. Ngoba uIsrayeli usuthi
alusibili. Kukhona into enkulu afuna ukuyenza emhlabeni ngebandla. Ibandla alizukuhlwithwa. Ngizwe kahle kufana nalaba bathi alizukuhlwithwa ngoba besefuna ukwenza izinto zabo. Alizukuhlwithwa ngaphandle kokuthi lenkazimulo uNkulunkulu ayemisele insuku zokugcina imbulu. Kodwa basalokhu alusukuvimba uhlwitho Yesu bazalwane. Into ezokwenzeka mpostoli uNkulunkulu ayishilo ukuthi noma ufeka ngayedwa afike ame on the spot njengoBadamu. Ngisho uBadamu mhlawumbe uNkulunkulu edalile umhlaba babehlala endaweni ethile to spot khona indawo noma into lana elikhulu kodwa khona indawo ababehlala khona bazalwane. Awutshela bakho khona indawo uhlala kuyo uNkulunkulu. Basithanda sikhona khona indawo. Awusamtshela ukuthi khona indawo. Khona ufanele ufume kuyo mawuhamba besikhuluma imithombo. Mawuhamba kuyo besikhathi noma uNkulunkulu yehla. Mawuhamba kuyo besikukhumuluza uNkulunkulu. Khumuluza kahle manje ngoba besebenza ndawo. Angikwazi ukuthi no. Ngoba mina uNkulunkulu ngasohlala kuyo leyo ndawo. Sanibonana egameni likaJesu. So uNkulunkulu ufuna nje idlanzana bazalwane. Ufuna yedwa nje ongabuya ngayo afike ahambe kule ndawo. Umeke wathepha bazalwane sebonaneni. Amen. Kuyobe sekubhedile bazalwane ngoba kuyobe kusho ukuthi uNkulunkulu ayenze lento ayiphuthume aqede ibandla lakhe laba abaredi enze njalo bazalwane abathathu. Noma bangabaningi benza ngendlela efanayo. Kodwa uma nje lobo yedwa ezoba njengoAdamu athi noma sisensimini sisekholweni noma sikuyimfundiso kodwa thina uNkulunkulu sizahlukanisela umuntu wena. Iyesu akale professor ngishona. uNkulunkulu usasele wena. uNkulunkulu emkhuleni bakhe akazukushintsha. uNkulunkulu ungcwele. Ungcwele noma efisa ungabingcwele ukuzezekile kodwa uhlushwa into ethile imvelo yakhe ingcwele. Ubungcwele
mhlawumbe ngaphezu kwakho konke nje singakwenza ake siphile ubungcwele bazalwane. Amen. Ubungcwele nje sifundisela abantwana bethu. Ubungcwele bomama nogogo bami asikweneli nje abandleni ethu bazalwane. Haleluya. Ngoba beyisitha sabantu abathi ufuna ubungcwele. Amen. Ube isitha sabantu konje mina angimdala kakhulu ngidala khona. Ngoba ngogogo kasibantu babosi bantu. Haleluya. Kodwa nje ini nazi isitha bazalwane ezingizondela ngokuthi yazi yakho siyayithanda kodwa nje ishi nalento yakho nje. Ingoba bazalwane noma kungathiwa abantu abasho ukuthi kuyafuneka. Noma ngathiwa akusikho la kusibo gogo. Ukungcwele nje umuntu othi nje ngiyakholwa uJesu siwe futhi osendleleni ezulwini. Onjalo umisela koshela endleleni noma kusha noma manje singathi bazalwane ivangeli likaNkulunkulu silenze ngathi lesimodeli. Ivangeli cannot be modern. Alikwazi ukuba isimodeli liphile nje. Liyinto eyodwa. Ngiyakithi ke uma ngichaza mawami emisiwa ngithi ibandla silibandla elikhohliwe ukuthi ama-standard okukhululela kaNkulunkulu amile. Number 2, silibandla elikhohliwe ukuthi usathane uyasiphutshekisa kulento yokuthi kune-judgment lokhu kwahlulela esiyakubo. Sikulo iTestamente loPetro noPawulo alivalwanga bazalwane. Kuseyilo leleso alikavalwa. Balinde thina njengoba uzothiwa bayalinda phambi kwakho bathi kozempeli umbuso ongcwele. Ungabuyiseli igazi lethu balinde thina athi uNkulunkulu lindani kancane kusalinda abantu bacela yona i-judgment. Niyezwa bazalwane. Manje ama-standard amiswa uNkulunkulu ukuthi umuntu okholwayo onje layo mpilo yaphilwa wophethe ifundo uNkulunkulu kithi. Manje ngiyangizwa manje sebejayela kwakuyimihla yophethe sisekulo lelo testamente alikavalwa liyovala mhlawumbe nje sebuya bazalwane elandini bakhe elanda abangcwele bajoyina uPetro noPawulo abapostoli bese liyavalwa iTestamente bese liyiwanga ezulwini elisha nasezulwini elidala ezulwini elisha nasemhlabeni njani omdala. Amen. Bese kukhona ngaso lokhu uNkulunkulu ayibiza noPetro sakubiza kithi ngezo bafika Jesu. Akaze ayishintshe i-judgment, akaze awashintshe ama-standard. Ayefuna ukufuna kithi. Asikwazi ukuthi hayi phela imihla ayisasivumeli. Lezi zinto bezikuzo seyishintshile. Ziyeke insuku ishintshwe wena ungashintshi. Asiyeke insuku ishintshwe vele ingashintshi bafowethu. Asiyeke umhlaba uphuphuze singaphuphuzi lo. Bakhona abantu abangafuna melele into kaNkulunkulu. Bathi babekhala bathi bafuneka besifazane besibili. Bathi babekhala ukuthi ngikhalela ubungcwele ebandleni. Nakulezi insuku bona ubungcwele buyashabalala. Bona ibandla liyafa. Bona kuthiwa wathi liyafa ligcwala landa. Uthi kodwa mina noma ligcwala kodwa mina ngibona lifa. Kuthiwa abantu ney'nkinga futhi inkinga nazo ukuthi ubungcwele bungekho uNkulunkulu angcwele. Ngeke sihlale phakathi kwethu yophuma sifile. Sisale sikhonza sonke. Akhala abesifazane abize namantombazane amanye athi indlu yagcwala. Kodwa khona kusagcwala efuna uNkulunkulu. Alinonke igama likaJesu. Athi mhlawumbe nje ukusibona sanda sibabaningi ngoba vele isifo asekho. Sengena noma yini kuyasenzela. Yingakho nakade bephandle sebeyangena badanse khona la. Ngoba konke kululama. Konke kwenziwa kalula kuqedisiwe nje konke. Ngingafakaza la bazalwane. Ngizalwa umama, ngangizalwa umama lo washo kudala. Ngangizalwa umama wayekhona. Wayelabangani abakholwayo. Ngijabula nje umama okholwa nabo. Manje yena uthi ikhanda lakhe liqinile. Owayesitable sasithi strict thina njengengane. Wayengayifuni into ebhedayo. Amen. Wayengayifuni ngiyakhumbula ukuthi nomngane wakhe ingane kamngane wakhe isikhulele. Nami ngathola ingane. Ngoba iyathola ingane ngokusonto.
ukusonda nje ngifika ukuthi ungazala ukuthi uzala befuna ukuba njengoko uyazala kukhona lapha esondweni uzala nje ingane kamama ushubani bakholwayo sanibonana ngoba uthi i-encounter yakho ukuthi kuyibelelo wakho Jesu ozohamba nawe khuza amen manje sayisa lesengane sabasesondweni basho ukuthi umngane kamama yaxexaxexa lapha nasefamilini amen uyakhona abantu abadala ukuthi Yesu bahamba bonke kodwa yaxexaxexa basho ukuthi no spirit mangithola ingane mina wathi nayikho into umfana uzongena la athi uzofuna ingane yakhe la wathi wathi uyobona ukuthi uyibonele bahlathi kuphi leyo ngane lehayila wathi mina umuntu ongena lapha siniseze umuntu oyobelobonile la ekhaya wathi usewukhwenyana wala ekhaya wathi ngaphandle kwalokho uyongena phuma abafana la sengena wabagobeza sephuma omunye usugobe kwaZulu wakaZulu yangena la ekhaya usugobe ususale kwasikhakhana nowakasikhakhana wathi akusukuba kwabaphuma ngena la wathi uyena umuntu oyongena la ekhaya oyongena ngoba emloboneni wakishaka wawuye wala ekhaya samazi ukungena egunya ekithungeni usathibele umama untombazane esikhula naye wamngane baba ethola ingane sebeyamhlawula inhlawulo umngane kamama isiyenza ngathi ilobolo usho ukuthi waba excited uthatha njengelobolo ukuthi kungcono ukuhlawulela sakubona lo mama inhlawulo isosi isikhathi isolo sengane yakho phambi kaNkulunkulu noma bakuhlawulela inkomo kayisele kanina nembuzi ihlathi idliwe akukuhle kwema usukhona wathi wakumesha wathi babethi inhlawulo babekhulumisana wathi bangayilethi la ekhaya wathi ngifuna ukuthi yonke lezohlawulela wena ukuthi ukhona igazi likaJesu kuphela bese liyageza igazi lembuzi lezohlatshwa lapho kugezwa into bathi ayikho into engageza abangani bakho ngokuthi ngaphandle ukuthi ukholo lonke futhi uyasizwa ishosho angangikasuka bazalwane ngaleza ekhaya bangakhona namngane ngifuna xegisa inhlawulo yamenza lo mama wavula ikhaya lo mfana wabesengena nje la ekhaya maye babehlele edalini nengane yakhe eyisehlele ekhaya akhona lo mama wenzalo khona ngoba ukhona ukuyena kusukela namhlanje inkosi sikhuluma msalini nebesete namanga inamandla nebesete ngoba sometimes izinto ziyangena kwakho kungena imfula ngena ikhukhula nje ngoba vele khona abantu abafaka la abeza ngeyikhukhula izinto ezizabakho zilandela laba bafana balamantombazana kahlala ekhaya manje kuyisaba nabavali usathana uyangena ngokhona bafetha abantu esingabathandazisi bathi maye isikhala esithandaza kanti lapho athathekehliwa kwenu ama-boyfriend ey'nganza akunikele badlula utshani ma siyaphila bahlale e-dining room ahambe useyohlala ekamelele uhloniphe ukuthi khona ubaba kasibani ubaba kamzulu hayi la kuleli family kulungile kwaZulu bafowethu isizulu esilifakele yibo madoda bazalwane asihlukaniseni into kaNkulunkulu kanti ihlukene lento yafika kwimajuda amajuda nosimo nothi asedalwe ijuda ezalelwe amajuda wakhuliswa ijuda yafika lento yahlukanisana ujuda isiko lamajuda wezakala thina mthetho umthetho kaNkulunkulu losiko lwenu khona abantu uJesu naye bayibelini wathe phela kinyenza amajuda bamkhaphela bambulala lento ethi usiko lwabajuda ngoba bayingethu usiko lwaNkulunkulu ngoba mama akesimsusa ihlazo esimgcwelisa uKristu ke kwasiwe nje ekhaya ukuthi awukele amadoda into engena lapho khoyela kuphela yilo leli vangelo lesifazane fana ngoba noma babeqinisa sometimes xekisa xekisoni namantombazane ethu la azabe nayo bazalwane ndodakazi endala kunobhishophu kuyathanda ey'nhliziyweni zethu siyawathanda kakhulu amadodakazi siyasihleza mhlawumbe ukuthi ukuphethe kahle akusho ukuthi
kaJesu. Bese ngafike lo mfana uyakwazi nje. Azumtshele kaJesu ngala. Wayithela le kawas kela sibele manje le ndodakazi yakho le izophuma ngephuzu bazofaka nyongo. So ukhona la umshadweni wenyongo. Futhi vele kufanele kube khona. Akuma ngiphelele kalo wenyongo. Kathi ngomothi nyongo le kathi inyongo vele kade akhala ngomothi emzini wakho. Ngoba masabe soxosha inyongo emakhaya. Ngoba inyongo ehleleke akhona amandla asegazini kaJesu. Angithi manje bethele ngegazi kaJesu kodwa futhi nenyongo yangomothi ngeke. Le mbuzi efika ngosuku lomthetho kade hamba kufika la ekhaya. Phela lo mfana nje beza la ubevele ethiwa yimbuzi. Ingalazi ufaka isiphande sakubo ukuthi khonyana
chapter 24, verse 67. Genesis 24, verse 27 to 67. Look at verse 67. U-Isaka wamngenisa ethempelini likanina uSara, wamthatha uRibheka waba ngumkakhe, wamthanda. U-Isaka wayeseduduzeka emva kokufa kukanina. Amen. Lasifunda khona bazalwane iBhayibheli mhlawumbe lisekele kulizwi lentwana engiyikhulumayo. Lasifunda khona lento engiyikhuluma nayo lapho uthanda selifunda ngoba ngathi siyafakazeka. Chapter 24 verse 67. Lasifunda khona iBhayibheli lithi u-Isaka wamngenisa etendeni likanina uSara uRibheka umntwana. Amen. Ngizothi ke bazalwane nje into engiyifuna batshela ukuthi uRibheka wasiwa etendeni likaSara. Amen. uRibheka ufanele aye etendeni likaSara. uRibheka ezokala, uRibheka ufanele ukusiwa etendeni likaSara ukuze agane kahle ngezwe bazalwane. Haleluya. Lithi wamthatha wamqapha wamthanda u-Isaka eseduduzeka emva kokufa kukanina. Lade umlando uncanyana nje ufishane ukuze wonke umuntu esho ukuthi usiwelane etendeni shothi kufanele siye kokhokho na cha. Angisho ukubela kokhokho bakho ngoba uzogaza futhi angisho ukuthi abothethe ihlozi. Haleluya. Mawusuka kodwa nje kwaJesu bazalwane khona izinto ongakwazi ukuzenza. Haleluya. Ngoba vumelekile ukuzenza ngibonge igama kaJesu. iBhayibheli lasifunda khona likhuluma ngo-Isaka ngoRibheka ezogana u-Isaka. Amen. u-Isaka indodana ka-Abraham, uSara unina ka-Isaka. Uyikhuluma kahle bazalwane uyixoxa ingayifuthi. uSara unina ka-Isaka, u-Isaka indodana ka-Abraham. Kusho ukuthi la khona ubaba nomama u-Abraham noSara bese kuba khona indodana nomakoti. Angibonge igama likaJesu. Angithi uyayezwa isizukulwane manje bese siqalayo. Haleluya. Angiyeke kancane umlandweni kaSara no-Abraham ukuthi yindaba uSara cela ukukhuluma kakhulu ngoSara ngoba sisenkonzweni yabesifazane ngithi. Kusho ukuthi sisenkonzweni yoSara, ogogo bethu noma wethu abala oSara. Amen. Bese kuba ukuthi abantu abasha bethu nabamakoti abasha uRibheka. Amen. Angibonge igama likaJesu laba abantu ababili esikhuluma ngabo. So into eyenza ngifuna ukulandela ukuthi kanti uSara ngokubhala. Amen. Njengoba kuthiwa u-Isaka wasuRibheka etendeni likaSara, nami nje hayi ngomadoda bazalwane uRibheka ngasiwe etendeni likaSara. Amen. uSara wayekade kalilo bethu uAbraham ngizoxoxa indaba uma ngabe kanti uAbraham wayezalwa naye ezweni lakubo. Amen. Lamakhaledi la izalwa khona. Uma ngabe ke angifuni ukusho okuningi bazalwane ngoba angifuni ukukhathalisa ogogo. Yazi ukuthi ukulalela kwethu akufani bazalwane ukuba mfishane sikusheshe ufike. So okunye ngizokwenza. Amen. uAbraham wayephumezela ukuthi wayephuma uma ngasho emasikweni akubo nasenkolweni yakubo khona bazalwane. Ukhona ekwazi ngaphambi ukuthi ahlangane noNkulunkulu. iBhayibheli isitshelile igama yethiwele nakubo kwethu uAbraham. Uma ngabe bekubona lapho uSara wayengesiyo uSara kodwa uSara wayenguSarai. Amen. Igama ayilethiwe uyise nonina uSara kwakunguSarai. Angibonge igama likaJesu. Manje ke uSara ugana uAbraham abakamazwi uNkulunkulu. Amen. Angithi ke kukhona abanye abahlukene lamazwe, kukhona abantu abagane amadoda akholwayo, kukhona abantu abanamagane amadoda angakholwa. Amen. Haleluya. Abanye bashadene akholwayo ukuhle kuhamba kahle, abanye bashadene angakholwa kuhamba kahle, abanye ukubili ngithi bona bazalwane. Haleluya. So uAbraham uSara bazalwane mhlawumbe kuyinto yayicashe
ngo-Abraham nosara sebeganene sebehlangene noNkulunkulu. Kodwa before bahlangene noNkulunkulu babekhonzile babekhonza abanye uNkulunkulu. Kusho kanjani? Babekhonza uNkulunkulu ngaphandle kukaNkulunkulu. uNkulunkulu wazibonakalisa kule ndoda ise-Abraham. Kusho ukuthi ivangeli ngasho kanjani? Ivangeli iqalela thola Abraham. Kusho ukuthi la ekhaya ifike ngobani? Ubaba. Siyahambisana bazalwane. Ivangeli masihlala ekhaya ingena ngobaba. Uthelenze ekhaya ingene ngomama ngesikhathi. Kodwa lapho umuzi ifika ngobaba wakho. Uma ifika ngobaba wakho hlangana noNkulunkulu ukhuluma lokho kusho uphuma ezweni lakini nani ivangeli lamshwayeza uyavangela uAbraham uyaphenduka uyathatha ivangeli umeswa levangeli uyela nabekhaya alibonga igama likaJesu uyafika umuntu wakhe sekhuluma language ehlukile sekhuluma language umuntu wakhe ayazi. Amen. Uhlangane noNkulunkulu wathi uNkulunkulu onjena uthi noNkulunkulu ashintshe indlela yokuphila uthi noNkulunkulu ashintshe nendawo ikhona abantu kaJesu. noNkulunkulu uthi ashintshe impilo esiyiphilayo njengoba sila uNkulunkulu ehlangane naye uthi u1 no2 no3 asiwenze kanje. Nansi-ke into bazalwane eyunique noma ehlukile noma ekhethekile ngosara. Amen. Ukuthi usara bazalwane akambonanga uNkulunkulu kodwa usara wavangelwa indoda yakhe. Amen. Ikhona bazalwane wavangela ngamanye uAbraham la wavangela lenkosikazi yaphendula yathi noma ingakakhombi ngiyacabanga ukuthi yakuza uNkulunkulu ukuthi asiyeke ndobethi ashiye impilo esiyijwayele ashiye izwe lakithi uthi asiyeke uthi uAbraham angazi la siyakhona kodwa ke asimlandele uNkulunkulu ngoba asizukholwa bazalwane ngoba sisinazo zonke impendulo. Okunye sikwazi nokushumayela okunye njengoba uNkulunkulu lesithumile nje okunye nakhona nangibuza khona nami ngithi angikwazi mina ngingathanda ukuba umfisi everything ngenze ngathi ngoba nami ngibabhubho ngiyashumayela sengathi sengazi konke ngoNkulunkulu ingakho ngiyakwazi ukuhlala phansi ngilalela ugogo ashumayela ngilalela ugogo afakazi ikhona engayithola kugogo ngiyuribheka nogogo usana kukhona uhamba selahambile kukhona into aseyibonile kaNkulunkulu kukhona angayifakazi imsize kukhona angayithandaza ingenzela i-breakthrough mina khona bazalwane. Alibonga igama likaJesu angibuyele indaba ivangeli yakhe no-Abraham baba lakhe avangele ngamandla athi ukwazi okunye nansi into ekhethekile usara u-Abraham emtshela uNkulunkulu usara wayekwenza konke. Number 1 kusho ukuthi she was an obedient wife. Amen. Umfazi oyithobelayo indoda. Alibonga igama likaJesu. Sesithanda nathi manje ngiyabonga. Hallelujah. Angithi phela bazalwane siphila ku-democratic world South Africa. Sinale mthetho sisekelo. Uma umthetho ekhaya mafika umthetho kunomthetho sisekelo wakhona bazalwane. Angiphindi sidla kaJesu nomthetho sisekelo wakhona. Lo mthetho sisekelo indoda nomfazi kuyalingana phambili. So wena mawukhona ukhenile ekulingana nendoda yakho uNkulunkulu uthokozela konke phansi kwayo. Amen. Yonalingana nawe izingane zakho kanye wena nakufunda kuziyedlule kodwa ngeke kaKristu awulingani nawe. Lo hlezi uyizwi kaNkulunkulu ephoshe phezulu akushithela ngaphansi kwayo. Sanibonani? Izwi kaNkulunkulu lithatha wena nemali yakho nemfundo yakho la ushithela ngaphansi kwale ndoda engafundanga. Izwi likaNkulunkulu liyayibona i-constitution yase-South Africa iphakamisa ngaphezulu kodwa isibeke phezulu nathi izwi zokucaphula noma i-South Africa ibeke phezulu izwi likaNkulunkulu engenajile engenagugu ngoba noshadile bafowethu yazi ukuthi kumele sikhuluma ngokufana nabantu beba nje ushadile nje wosabili uyofika uzuba usalayo wakini ozela kuthiwe kubenjani bazali bakho. Haleluya. Ubeyintombazane enjani useyintombazane 2 bese kuthiwa-ke usumama ey'nganeni zakho uziphilise kanjani.
What kind of a wife? When they no, because constitution yase South Africa ikubeka phezulu ilungile isinqoshe yakubeka namhlanje izwi kaJehova lizoqosha phezulu likushuthele ngaphansi kwakho nemali yakho nemfundo yakho nempumelelo yakho. Imfundo yakhe ayifumene ngaphansi. Unento ayikuphethe ngayenza kanti manje akasebenzi wena zonke izinto. Wena zonke izinto izamini. URebecca uyasiwe endleleni kaSara. Yazi endleleni kaSara khona into ethi uSara uAbraham semvakele baphuma bahamba bayezwe. USara kwafika la indoda yakhe ilalelana ngomntana. Lapho sasibhokobele khona bese yabona umhle kakhulu. Ubuhle bakhe mali yakhe. Ubuhle bakhe lemfundo yakhe mawuzothi ubuhle bakhe mina ngithi kuwe ubuhle nawo ubuhle kakhulu kodwa ubuhle bakhe thobela izwi likaNkulunkulu umuntu wesifazane ukuze uNkulunkulu akhazikiswe ngawo kulezi zinsuku uthi bafuna ukuthi yini imishado esingayishada kodwa laba basikiswe ngatheya ingcono ake siyobuza ukuthi bona bayikhule ngale mshado yabo bese kuba ukuthi utholakala ukuthi uSara uRebecca usekele kaSara uSara ufundisa into thobela thothelo noma ngakhulumela license angikhotheke alalala uSara behamba noAbraham bazofika ezweni kulelo zokuthi uAbraham ungamumhle kakhulu bazomulala lanafunela uthi bese kanjalo uthi ngicela ungenze ifavor ungithobele kulese ngathi sekosini ungasho ukuthi umkami uthi nisindise mkami uthi wathi udade wethu ukuze bangabulali mina ngiyakutshela lapha abantu bangalethu hamba nomphakathi uzumela bese ungasho ukuthi umkami uthi usisi wami ngicabanga ukuthi iphimbo lapho ngezwana ngaleso sikhathi uthi what uyamfihla uyamphika kushuke abakuhlenda ngokubatshela ukuthi nomfazi kodwa usala basemobedient waya unkosikazi owathokoza nezizwa walalela wathobela indoda bangathi uNkulunkulu ngokuba vele kwakuNkulunkulu alibonga igama likaJesu so uma-ke Isaka ngigogele yami emusa entendeni likanina 2 entendeni likanina angithi leli intendele lenkosikazi yamlalela uNkulunkulu intendele lenkosikazi yayithobela indoda yakhe intendele yakwenza athi ukuze umyeni wami ungafi athi angikwenza athi ngenxa kaNkulunkulu ngasabi noma ungisezoleni ngishisa i-comfort zone ngishisa ngihleli kahle asiyokhonza uNkulunkulu amen wahamba uSara wayilandela indoda yakhe alibonga igama likaJesu so uSara umfazi othandazana olalelayo umfazi othandazana othobileyo umuntu wesifazane othi kunezinto ebengengizenze ngokwami kodwa ngenxa kaJehova uNkulunkulu lungile myeni wami wenzile hayi ukuthenza izinto ey'phambene noNkulunkulu ngenxa yami yena ungizwe kahle lokho nangisho bafethu uthamba nohlanga yaxolisa bazalwane ningithethelele angishumayeli lelo angithumanga uyaniphuza futhi ngoba lezi inyongo chelwa ngazo nalamagazi wathithayo nalamagazi athithwayo ukhansela amandla egazi likaJesu uzibethelela ukuda nakabuya okwesibili ngoba kulungile bazalwane bongakafiki khona ngezwe kodwa wena usukushada
ufuna ukuthi exit ngoba ufuna ukuyihela. Usukushada 2 years. Kodwa indlela usahlala into wangafika kahle. Iphela njalo awukakhulu ngoba nje unyaka wokuqala nje. Fanele usheshe uyichaze mama yakho. Mina ngicela ukuchallenge bazalwane. Ngizwile ukuthi ikade kuyo manje ukuthandaza la ekuseni. Amen. Ayikho into engenzeka emthandazweni. Ngicela ukuchallenge ngabonke. Ngimshiye inselelo. Iyenza le ndoda yakhe akasindizwa umzimba namhlanje shoda ukukhuleka. Or else awunayo uNkulunkulu okwazi ukushintsha izinto. It's either kushoda wena noma kushoda uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba okwazi ukwenza izinto zokwavile lento zeyiluba ezaziyo 90 zazala esisho ngasinto kwenzeka abantu wena uNkulunkulu yenzela uma kungiyena uNkulunkulu kusho ukuthi ukhona ushoda phakathi kwenu. It's either kushoda wena noma kushoda uNkulunkulu kodwa ukhona ushoda. Athezula ke bonke bonini basilalele inkazi yenu. Amen. Isizathu ayisho kanje bazalwane uNkulunkulu ujulile phakathi kwenu ezinye zezinto engizwile. Ishilo masithandaza nathi uzofuna inkomo uzosusa amakhawu uzobreaka ama-limits. Kuthiwa yini ikhawu inkomo izwi bese ngididazela uzobreaka abobisi njengabantu abakhahle into ebithi sigcinana. Ikhona bazalwane nathi saze safuna sigcinana. Samukela ukuthi umuntu uhamba agcinelana nomthandazo wokugcinana noNkulunkulu ukwazi ukusebenza agcinelana. So sigcinana. Jesu uthethe ngasana wakho wafika into nje wafikana lento engakhona uzufele kuyo ingakhona. That's wrong. Angiphike futhi that's wrong. Yabona lengisho la maphikisana ngoba njengoba ngikhuluma ukhona amandla kaNkulunkulu athi kuyenzeka. So umwamukela la uhamba nawo ungazi ukuthi kuyenzeka. Mhlambe wakhulela amatendelo osana abathi yebo sihlala naye ngakholwa izifikola wena nje bakukholwa. Akwenzeki bazahlala nento engakholwa ingakwenza ucompromise noma into eyodwa. Mhlambe ku-10 out of 10 iyakunika 9 ku-8 kodwa 2 usuku iyakwenza uphaba nomgumu kaNkulunkulu ngekhaya. So ungamelana akhona amandla angithi ukubhalayo ukupostoli umfazi indoda engakhona iyangweliswa ngomfazi okholwayo. Izwi kaNkulunkulu bazalwane liqinisile kwazi ukuyena kwempatha. Kurongo ukuthi alikhuluma liphefumulele bese sithi akekho wakwenza futhi angeke intweliswe. Usashoda thina. Mhlawumbe bizwe ukuthi mama usuya ngesenza isigugu. Sihlale la sithi sesizothi ukulela amadoda akhona. Uthi ngikwenze ngokwanele. Ukuthi ngibe sohona ukuthi uma ngifika ngibhule ngobumina. Nikhona bazalwane ngithina nawe. Wena ulale phezu kwami. Ube ngicela lento uyiphumele. Uyiphumele ngeke ngamanga. Uyiphumele ngenkazi kaNkulunkulu. Anibukela bazalwane khona leyo. Zokuthi ngiyakhona ukuyela makakhona uyakhathaza mthandazela zabone ubaba usenza ukuthi ubaba uzohamba nami kufanele ngenze ukuthi kufanele ngikhiphe iy'thelo zamakhosikazi abantu abantwana ngiyakukhuza umfazi ukhola wakhonazela ngey'thelo zehluzi. Ayisesiyahamba bazalwane emhlabeni sesizintweni sekukhamba manje. Ikhona ilevele yobungcwele bese right yokuthi sihlale ngayo la. Kodwa kukhona ilevele yobungcwele okufanele ukhuphuke ngayo uhamba noma forces uhlala bezu Jesu. Manje ukhona abantu abazobekezwa yidlozi bathi akazavalelise lapha lona. Uyaphi loyo? Ngoba akazasivalelise thina siyamazi masenze ukhosi ekuphele khona imxabele nyathi njengala abantu abasuka kodwa kuthunyiwe bafethu. Ngizwile mthandaza nathi ngingabhodli lutho. Konke inkosi ekushilo njani?
ukuyilevel yokuzidwelisa lokhu kuyinto makuthiwa bonke abanalo lelo themba bayasihlambulula impela sikhethe bayasihlambulula bethiwa bayalahla ukuthi ohlabelela bayalahla izolo ngisho nani nemithwalo ikhona basekwani. Amen. So ushoda thina silahle bazalwane sibuyele ngempela. Uyabona nje ukuthandazeka fika kuyena mina nginamsubiya into enza ukukhuluma kanje nginabo abantu ekushumayeleni kwami nasekuthuleni kwami inkosi engishumayele lezo zinto ey'njalo bahlangana noJesu bethi lezo zinto ey'njalo samthandaza uNkulunkulu samkhulela uNkulunkulu wakwenza indoda kube yiyo etshela abantu ukuthi ningamthini uMasikhakhane ningamfaki uMasikhakhane inkosi ukhona akhona lawo manje yingakho ukuthi usashoda wena asithi kushoda thina bazalwane ukuthi kushoda inkosi yakho besuthi ngikwanise ukuphelelisa Jesu bakhona okusho yena ningamthikelo futhi abanye babonile kade bekwenze awami namhla ethandazile nje enkuma yenu inkosi ukungabusamisa omasithi ungangingenise kulingweni ungikhulule ngokubi yabona babothi sezulwini nalesikhathi ukuthandaza deep uNkulunkulu okujulile uyibekela ukhaya Nkosi ngiyacela ungangene kimi ngasikhathi uthandaza kanjani uyazi ukuthi ngesinye isikhathi uyenze uNkulunkulu uyayenza nje leyo nto izinto engabusafuni ithi noma ngathiwa ingasindiswa kodwa ngigcina ngalela ngowathandaza ngalo ukucabanga ukulungisela abaphathi izinto nokwenza ukhamba nokuhlaba imbuzi ivele ingabusaphinde ikhohlwe hayi ngokuthi sengingakaphuphu kodwa ibe nento kuphela 5 years kuna 5 years kwami ukuhlatshwa angithi uNkulunkulu ukhulula wena ekulingweni ubaleka nawe ngoba wena uphelile wathi Nkosi ngisesilingweni la kodwa ngiyacela ulondoloze ngiyacela ungangenise ekulingweni mawusho njalo vanuma wamthandaza ukubule njengowahamba phambi kaNkulunkulu kakhulu kakhulu inkinga nje amanye amadodana nenkani uqhubeka zenzele ezinokuvuma kakhulu besifuna ukulala ngeke ngisho umfazi kanti umfazi uyakhulula bazalwane nokukhuluma kakhulu prayer for everything ukhulula manje aphinde futhi into enza ingakenzeki asifumene ushoda bani yena noma ushoda uNkulunkulu bese-ke ngicela ukuba ngapha nasepulpiti ngiphendulele uNkulunkulu akashodi akukho lutho olumehlulayo uNkulunkulu inkinga ithile kufanele siyokwamisiphondo khona indawo okufanele sifike sibe kusekela lapha uNkulunkulu mina ngumntwana wakho ngikholwa kuwe mina ngifuna ukushada nendoda yedlozi yebo ivamele ngifike singishadile kodwa mina sengiyazi uNkulunkulu mina sengizwile nje iqiniso mina sengicela ukukhonza nomoya nangeqiniso mina ngiyacela uNkulunkulu aphinde ngiye ba-althari uNkulunkulu ngiyacela Jesu aphinde ngikhothame nje kusasa umsamo nje sengiyidiza ngithi ngiyacela ungenze la ikhaya bekhona into engakenza ngiphinde ngitholakale kuyaphela uNkulunkulu namandla okufika lokho kuzobe kwenzeka ukuthi kuze kube ngcwele ngoba wena ufuna unjani angithi ubiza ungcwele kuwe akalindele ukuthi uzenzele wena yonke into ulindele ukuthi wena uze kuwe athi uma nicela ngizokwenziwani ngizophila uma nikufuna ngizokwenziwani ngizofunyana ngizofumana. Amen. Alibonga igama likaJesu angaze ngimxolele ngibonge lokhethi ngithuthele yakho uyazi ngibekela bazalwane nami ngiyafisa ukushumayela ivesi ukuthi ufuna ngixoxe. Haleluya. Kodwa kwasala zamendele ngasakhona izinto ey'njalo ababela kumele banishumayeza banishumayeza lona iklini ihlukanisa ngezokala bazalwane abantu asimthathe ukuyivangeli iyayenza libe namandla ukuthi kwakuyivangeli lahlukanisayo mangabe umthola lahlukanisa umhlaba kube njengoba bephuma ezweni kube yakwelinye izwe likhonjiswa uNkulunkulu ivangeli-ke liba njalo inkinga mawuzulamule kuhlanela wahlala khona angisho ukuthi iphume emzini wakho kodwa ukuthi uyenza ukuthi uNkulunkulu akashintshizwe lomndeni wakho ashintshizwe lomshado wakho ashintshizwe lomndeni wakho ashintshizwe nje kube yizwe lisha ngoba wena usuyisidalwa esisha elithi umuntu eKristu isidalwa esisha bese konke kunye kedlula umthando lokuqala
ngiyacabanga kufanele ngikholele akusindiso lakuhlale kulo lelizwe njengoba linje. Ngithi ngimusha isidalwa esisha kodwa ngiphile ezweni elithanga. Alibonge igama likaJesu. Usho uNkulunkulu uyacela ukuhlukanisa ilizwe. Haleluya. Yingakho bazalwa nabanye noma sibathandazela ukuna ngalini ukhondolo. Sisho ukhondolo. Stronghold. Ukulandelwa sinkondolo zakini nje ukhondolo lokwenu noma umyeni wakhe seshadile la uganeleka ulandelwa ukhondolo lomyeni wakho ngoba wena uyihlukanisana umhlaba. Alibonge igama likaJesu. Akufuneki njengoba sithi umshado wasikhakhanya yathithela. Bese lo usukona uthola abantu uthithekile. Bese betshela abantu vele nokaba omkhulu nokaba omncane nokaba usuku phakathi nokaba ukwaba kanje hayi kuwe. Wena usunamandla kakhulu. Wena uNkulunkulu kakhulu. Manje kufanele uphumele uphethe amandla noma ingakhitheke yabantu kodwa owamthethe. Bathi uthembele ukuthi noJesu. Namandla avela phezulu engavume unyawo lwami kushelela. Khithela nomshado wami ngoba usushelela konyawo lwami. Moshela nomdeni wami ngoba usushelela konyawo lwami. Ngakavuma ushilo esina kwathi kayivuma mehlami abakubona ukuthitheka ngomdeni wami ushubona. Bese uNkulunkulu ungavuma mehlaba abakubona. Mawubona isibhedlela sasiyaka lapho ungavuma uNkulunkulu mehlaba abakubona. Umthetho Jesu ukoma lokho. Lapha ngiyibona yenziwa lapha ukubona amehlaba abonela ukubona. Wena uNkulunkulu ujawu ukuvuma yana nami Jesu. Yana nami uNkulunkulu. Yana nami Jesu. Yana nami uNkulunkulu. Awusojala ukuthi yana nami Nkosi. Usophambane kwayibona lokho ukuthi yana nami. Yana Jesu abalele basema. Glory to Jesus. uJesu wesibona sekuphathele. Alibonge igama likaJesu. uNkulunkulu uyakwazi ukwana. Wala noJesu esesiphambanweni. Esebefika bonke izelele esayibethelwe nazo. IBhayibheli lithi wangapha waphuma amathathu. uJesu wayewunamba 2 nephelele. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Alibonge uNkulunkulu esimkhonzayo. Kwakufanele lathele ngaye ngendlela yodwa efanayo. Kwakuphula lokho yena phakathi nendawo. Awakhathama waphulwa. Kodwa usekizwa ushilo. Ukuthi uyikwephuka. Nelilodwa lamathambo akhe. Uyakwazi ukusindisa noma ngathi uphakathi nendawo. Noma ngathi isimo sesikufanele. Noma ngathi ukukake lapha nalapha. Ukhona uNkulunkulu. Indlela zakhe imfanele. Akhona amahlaka. Jesu. Ngempela bazalwa kukho lutho oluhlula uNkulunkulu. Amen. Akukho uNkulunkulu angeke akwenze. Nalokhu osuqedile umhlaba ucabanga ukuthi akekho akwenze ngoba ngisho emhlabeni wonke kuthiwe akwenzeki. uNkulunkulu usinika izwi lakhe ethi okungenzeki kubantu kimina uNkulunkulu kuyenzeka. Haleluya. Ikhona indawo la kwenzeka khona izinto thina zenzeke. Ukhona uNkulunkulu ongakwenza konke. Alibonge igama likaJesu. Ukhona umninimandla onke igama lakhe uyeloyo. Sometimes uma seniya kuye suke sekufanele ngibize ngegama engifuna vele yini. Nikhona bazalwane. Uma ngifuna ukubona amandla kaNkulunkulu nithi ntombi wena umnini angizukumbiza ngoba ungusingadinge kuso. Nikhona bazalwane.
ukuthi ikhensi yalaphela. Amen. Uyazizwa inganiso zethu ngesizathu sokuthi uthele kakhulu umuntu onenze kwathi. Amen. Manje abantu besifazane sithi kuthatha nalama-report esinawo. Odokotela siwubonayo siwasapha uNkulunkulu namhlanje ukuthi yabo bathi ikhensa ilaphela kodwa wena uNkulunkulu wakwenza konke. Uthanda uNkulunkulu ohlala ngoba unenkinga mangabe kunoNkulunkulu ogcina kwi-level kadokotela. Ingayiprofetha lento leyo. Ingantshela isiprofetho sikaNkulunkulu bazalwane. Emhlabeni kusisikhathi esinzima kakhulu. Uma kade ngicabanga ukuthi i-COVID babulala abantu basazofa abantu. Kuza bazalwane umoya wokufa. Ngicela ukukhuluma nawe. Hayi ukuthi uprofetha wena. Ukhona ukuzwisisa. Uyakhuluma ngabe ungizwa nekubakhe izwisisa. Emhlabeni uzomoya wokufa. Ngoba yonke into imoya. Njengalokhu uNkulunkulu edala kwaqale kwaheleza umoya walomuntu kwehla kwenyuka kwasekulandela izwi lenza lokhu akushoyo kufela. Ukuthi izwi lalizokuveza obani kodwa umoya kaNkulunkulu waqale wahamba kwangavela lutho. Amen. So yonke into ezayo efikayo esiyibonayo iqala ibe umoya. Lezo bazalwane kuqale kufika umoya. Umoya uhamba umoya bese kuvela lokho okuvelayo. Alibonge igama likaJesu. So emhlabeni kuza umoya wokufa omkhulu. Ubuvele uqala ukusebenza ngo-2020 yezo bazalwane. Qale 2019 konke. Ngafaka sabela sithayela abantu bazalwane. Bathi thina uNkulunkulu wayemtshela ukuthi ikhonteza emhlabeni abantu abazogula abantu abazofa abantu. Wesekodwa ukuthi hamba endaweni le-10 lokukhona ufuna nelufe. Ngaphambi kusho kwakhe bazalwane. Alibonge akufaka khona lethi. Namanje bazalwane ucabanga ukuthi le minyaka esiphuma kuyo yokufa kwabantu abalokuyinkulungwane kuyimistake. Kusazoba kuyinkulungwane eyiningi. Emhlabeni kuza umoya wokufa. Noma usuvele uyahamba phezu komuntu. Uthi ku-Isaiah chapter 60 ubumnyama uyasibekela umhlaba. Ngesigayegane siphezulu kwabantu. Kodwa uthi wena vuka uyakuzwa uNkulunkulu evuso wakhe ukuthi ubumnyama busukususa. Nesigayegane futhi ngeke ngisuse phezu kwabantu. Kodwa into engizoyenza ngizodila ngowami. Owami engizomenzela indlela okholwa yini ngeke afe. Ukuthi wena vuka ngokuba ikazi lami liphumela phezu kwami. So kusho ukuthi kuzothesa kumnyameni ukufa kukhona thina sisodwa inkazimulo kaNkulunkulu ikhona bazalwane. Alibonga athi angishoyo yini ukuthi uma nikhona nizobona inkazimulo yami. Sikuyawunikhe manje angisho badala kaJesu ukufa kuphezu kwabantu. Ukufa kuyahamba emhlabeni. Njengoba basabantu ukufa kumoya kulapho uhamba phakathi kwethu. Alibonga igama likaJesu. Kodwa-ke bazalwane uNkulunkulu une-promise ethi noma angicale ngiqede into ezokwenza njengoba umoya usukhona sekuzoqala ngoba umoya usuyahamba bese kuqhuma bazalwane izifo zizothi abeyibizwa ngamagama zizobe zingafiki okokuqala zifike ngomoya wokufa udabula phakathi kwabantu. Mangabe seyidagnoswa njenge-COVID ayithi ngiyabizwa mina ngithi i-2019 uNkulunkulu wamtshela ikhontezana nikhona bazalwane wasitshela futhi nje lokusinda uzosinda kanje. Ayikakabi nagama i-COVID. Ayikawafeza ama-symptoms. Uyayizwa le nto uNkulunkulu ukhuluma kanjani? Ayikaveli iy'mpawu zokuthi ikhona into. Kodwa into ekhona ukuthi umoya wawusukhona. Ngeke
kodwa-ke kuthi kukhona izinto ozoyikhalela zingenzeki kulokhu waphanda kanti akumayelana nawe ngonyembezi wakho ngenyembezi zakho uNkulunkulu usiza abantu angisaphothele into engishoyo